Siyaxolisa ukungena sesiphonseka sesijijeleka nathi sihlaxa komsebenzi. Sixake umsebenzi. Ngifuna ukuthi nje kubantu bonke uDisemba omuhle, abantu bawudle kahle ukhisimusi. Abahanjelwe, abanemishado, abanemicimbi ejabulisayo, amaphathi. Sithi nje konke angathi ngahamba kahle, uNkulunkulu namadlozi kunigade. uNkulunkulu namadlozi kunigade. Kodwa wena onenkinga yokuthi uzowudla kabuhlungu ukhisimusi, nayi inamba ithi 08406 8658. Nanka ama-results ey'ngane alindelekile. Khona ingane efeyile isono, ifeyiliswa ukuthi izinto zasekhaya azihambi kahle. Khona ingane engidabukelayo efeyiliswa ukuthi izinto zasekhaya zemsamu azikho esimweni esi-right. Ngiqonda ukuthi-ke abanye abantu bangayinaki izinto, uthole ukuthi into eyenzeka kuwena empilweni yakho kodwa igcina seyilimaze ney'ngane. Khona iy'ngane ezamaphara njengoba sikhuluma, khona iy'ngane ezidla iwunga njengoba sikhuluma, khona iy'ngane ey'bhema insango, khona iy'ngane ey'phuza utshwala, khona umndeni onobhuti abaphuzayo basathanda ngisho ukuphuza ngenxa yey'nkinga zabazali. Ngiqonda ukuthi-ke ayikho into yophela wena ongayisukumelanga, fanele uyisukumele inkinga yakho khona uzokwazi ukuthi iphele. Umsamo siyawugeza thina, kube ukuthi nomuntu kade ephuza nomuntu kade edla iy'dakamizwa zigcine ziyekekile, hhayi ukuthi ziyeke ngoba kwalento ey'dakamizwa kakhulu ubona ubaba ephuza kakhulu akubukeki, ubona umama ephuza kakhulu, ubona iy'ngane ey'phuza kakhulu. Kusuke kukhona into ekusuke ifanele yenzeke lapho noma sekufanele yenziwe lapho. Kodwa nayi inamba singakhulumi kakhulu sigeqa amagula 083 406 8658. KukaMhlongo la sitholakala khona endaweni yaseMgababa, bathi iseThekwini e-KZN eDurban. Isitobhi sale khaya ikaMthathelwa esitolo. Uma wehla kaMthathelwa esitolo ubuza kaMhlongo wena ezangomeni mase ukwazi ukuthola thina 083 406 8658. Ngiqonda ukuthi abantu babe nokhisimusi omuhle, abantu bajabule kahle, abantu babe nosuku oluhle. Wena ongakakhuphuli sondela sikukhuphule nawe, ufane nabanye abanomzane, ufane nabanye osisi, ufane nabanye omama 083 406 8658. Akube njalo, sibonane ngevidiyo elandelayo.